Sanibonani Dumelana Msheni, good morning Macheroni yenda. Aye. Udlamini sibalukhulu uJamas Jadu inkomo zidle ekhaya ngoba isolabile uSigunya Mkhonto umfazi mabele made. Owancelisa ingane engaphesheya komfulu uzalisa umqubu bhala kacisa leli sivula. Umagaduzela umzizi inkosi ayiqedwa ngizozibeka la. Welcome to another episode of Iduyaza TV. Sesiphiye sabuya ke bafethu episode ukuthi uyangijolela bafethu namhlanje ngeke ngathola ngithole i-email. So when this email came in sayifunda kunamajita lana akhalayo athi bafethu kunenkinga yabona there's this usisi engizwana naye ngathi sekunomuntu azwana naye angisaqondi ukuthi kwenzakalani. So sasesithini athatha ibhasi isithathe equipment isithatha abantu size sizoxazulula udaba sibone ukuthi kwenzakalani yini eyenzakalayo. So without wasting any much of your time simsimi do the right thing my brother asambe siyobona ukuthi kwenzakalani. Danko. Sanibonani sengiphinde ngabuya. Welcome wakadlamini sibalukhulu uJamas Jadu inkomo zidle ekhaya ngoba isolabile uSigunya Mkhonto umfazi mabele made. Wancelisa ingane engaphesheya komfula. Welcome to another episode of Uyangijolela. Mara wena wayitsuri nakina lumuntu. Akusetshenziswa condom ayisebenzanga icondom. Jwayela imali yami yonke le. Olova bakuphi khona. There's no relationship that has no problems. Ama problems akhona we face them every day. Lo umuntu lo. Kanjani umuntu amzwanga utheni? Uthi osithanda sobabili. Angcono ngibayeke bobabili. Ale lapho ushimpilo. Okay, we are back again bafethu ngaphandle lokuchicha isikhathi ngicela ukuthi senze kanje sihlalo dabini okuyiyona into esizelela bafethu ngicela nizwakale hayi kwami ngicela uma ngalana Hayi king bafo ngicela uma ngalana bafethu hayi simnandi nakhona mfethu igama welcome wakadlamini igama ubani mfethu oratile bafo oratile oratile uthi igama ubani mfethu angilindana wakadlamini ulindani udlamini usibalukhulu ngane yakwethu siyabonga mfethu bafethu ngaphandle kokumusha isikhathi ngana kwethu because wena obhale le email le ngicela ukuthi mina sengiyazi ukuthi kwenzakalani because ngifundile i-email ngabona yonke into but for someone who doesn't know sekhaya ubukele ngicela ukuthi uthathe usibeke ukuthi kwenzakalani why are we here. Shapfere mfethu mina noSinta mfethu besijola for 3 years yangizwa so iSinta yona media yakho mfethu yeah bese ngifuna ukushada kodwa mfethu after isikhashana ngoma 3 weeks inyana bengibona ngathi mfethu konke shamazi mfethu angithola bengakhona ukuyichazela kahle ukuthi kwenze njani ngagcina ngangena efonini yakhe alright ngayenza njani ngascroll angithi scroll ngiyascroll mase ngimangala ngibona I love you somewhere mfethu ngiyangena khona ula I love you ungawona wami mfethu angithola shuma ngiyangena la ngiyamangala ukuthi how clips ngibona ama chat abhaya ngithola abantu dala babhizi angithola mfethu ngayenzani egcina ngaqova manamba wamjida ngamtext esidini sakhuluma nje ngamajida sahlangana sahlala phansi ngagcina ngathi yazini mfethu sime expose umuntu wakho angithola mfethu yeah so mfethu ngifuna ukuzwa kuwe so when umjida oratile ekufonela or ekutexta kwenzakalani kuwena ekutshela ngalomuntu ukuthi umuntu wakho kodwa manje sokuwumuntu wenu. Nami ngithukile bafo serious ngithuke kakhulu angazi ukuthi bengifuna ngithini lapha because umntwana wangitshela ukuthi mina uyedwa umntwana usingile vele wathi usingile bohlangana naye usingile umntwana mana mfethu uhlangana kuphi naye sihlangana eclubini ebumnandi uyazi ke kwenzeka noma ngayini ke club sure ngathi nami hawuna ngumntwana ngena umntwana zonke izinto zaba right sabe sigate vele sathi endlini yabo izinto zaba right ngathatha amaqove number akhe ngakusasa wayendlini ngoba into esheshayo mnana phela wabona mawuphuma eclubini nje lapho 3 awufuna ukusho isikhathi Vulishona endabeni nje uqonde khona straight. So now into engifuna ukuyi-understand bhuti wami njengoba ubafo umfethu oratile ngapha uthi sebena 2 years 3 years ezwana nalomuntu uSinthi wena usuphushe naye isikhathi singakanani? I'm say 6 months for me. 6 months. Yeah, 6 months. Yes. Nena nje ngitshela nje vele ukuthi hayi mina ngisitshela ukuthi esenze ngiserious la ngayicabanga mfethu lo ngithola nje le ndaba lezi nje nami nje angazi ukuthi ngifuna ukuthini
naye nje ngiyamfuna nje ngifuna ukuyizwela ukuthi kuhambani kahle kahle ngoba vele ekugcineni kwakho konke mfethu I think kumele kube uyena oshoyo ukuthi lento ayenzile uyenzeleni. Ngiyacabanga nawe mfethu ukuthi ufuna iclosure ukuthi okay sharp sister mina nawe siphusha isikhathi eside. Yabona ngiyakuthanda uyangithanda yini eyenza ukuthi uphume ngaphandle Fethu ngangithola. Ngicabanga ukuthi ileyo nto nawe ofuna ukuyizwa kahle. So ake senze kanjena ke mfethu ngifuna ukubuza ngiqale kuwena oratile. Ake sithi usister uyafika la right and then uya decide ukuthi as much as sengihlale nawe isikhathi eside angikuthandi okanye angisakufuni ngifuna nanga umuntu uzokwenza njani esimene esifana naleso angizophuma kuye wafa ikinto engizoyenza shout out mfethu ngizoyenza mase kuphelile aphelile wafa yeah hayi no ngiyakuzwa mfethu njayami sisi uyafika lana siyambuza ukuthi wenzakalani uyachaza ngendlela achaza ngayo egcineni kumele akhethe ukuthi ukhetha bani so now let's say ukhetha ubafu i-team decision yakho lapho uzokwenza njani bafo yazi ilikhoni ke leyo mara nje nami ngiyaphuma ngiyaphuma noma kanjani angeke ngihlale ubala because nami uzoyenza lento leyo ngiyabonga mfethu ayikho into ezomvimba ukuthi angabe sayenza shothi nami ngiyolimala nje ngobafa nje lokalimele ayi okay asingamushi isikhathi bafethu asenze kanje right ngicela ukuthi usisi simthinte angithi siza ukuthi usiphatheleni bafethu ayikona akulomhlaba ngizenzako hayi asothi kunzima kunzima bafethu hayi skate iskate mfethu kodwa manje inkinga isekuthenini wena bhuti iskate lesi angeke sikhone ukuphila ngaphandle kwaso neke vele siyasidinga akona ka too much igcineni kosuku siyasidinga lesikade mfethu mara masolimala kanje hayi sekunzima yani sekunzima nje yami but ke sizoyilungisa so thi siphuma lana izobe isilungile wena mfethu asinajaba ngoba ayikho into engalungi yabo nomazana is big yeah all right simthinte sihle bunti uzothini athi ujabulile nje baba akusothi ngijabulile ukuthi bethu ngiyazi izinto ezikanje ngathi ziyenzakala angithi uyazi ukuthi niyahlangana namhlanje so mfethu umtshela ukuthi istera sengifikile mfethu uzakala sure awusimushele isikhathi anginalanga lonke anginalanga lonke babe. Your call has been forwarded to voicemail. Yabo. Abamakholi. Yabo. Siyangijolela futhi. Yabo, umuntu wakho. Asabamba ifoni. Uyabamba ifoni. Fona futhi. And habits yakhe ke washo busy. Yongabamba amafoni. Hey babe. Sinalanga lonke mfethu. Nizi izinto ezimele zenziwe. Awubambe ifoni decisions. Sikhipha komawathi. Sikwazi ukusuka lesisuke khona mfethu somosha isikhathi la. Awuzozwakala khona. Uyazi ukuthi niyahlangana so. Bamba ifoni sisi. Okay ma. Awusando sami. Hayi njani? Sure ngi-right baby phela asihlangane mfethu sengifikile yini. Ufikile baby ubethu le ndawo. Angikhona ngingasepakini angithola. Opakini yethu. Ngithanda ngiye lunch. Sharp. So sendleleni. Awe. Hayi no zizosho. Zizokhala. So awuthami ngicela senze kanje mfethu because ngifuna kube surprise kuyena. No right. Yabo? Wazi ukuthi uzohlangana nobani? No baba. Akazi ukuthi wena la uzobe ukhona. Ngicela ungenzele kanje awuthami. Uyabona lapha? Alright. Ngicela ukuthi uyoma lapha. Leso sihlahla. Uzoqhamuka kuphi awuthami? Ngathi ngapha ne. Ngicela ukuthi uyoma lapha ngakulesa hlahla ubheke mina. Man guys signal ngithi woza uzwakala. Ngicela nje uyongimela ngizosala nobafu la. Mfethu, tshela mina. Ekuphanteni kwakho nasekushizileni kwakho. I believe njengomjito ukuthi yonke into ubuyenza. As much as ubuzenzela wena, but ngoba kunomuntu ezwana naye, you are also doing it
for umuntu wakho. So how disappointed are you? Mfethu disappointed yawuthi yami yabo. Sure. Angikhona ukuyichaza mfethu angikhona ukuyifaka emagameni Sure, ngithola sure, mfethu. Yangikhalisa le ndaba le. Angithola. Mina ngikhona ukushuva namajita into eyenzayo ngendlela engishaya ngakhona mfethu ngithola. Mfethu. So shuma Abantwana nabo asinayo. anabantwana. Kodwa bese bemazi kini. Bamkava kithi bafo yangithola. And nawe bakwazi kubo. Umama ukuyangazi. Ube ngenankinga nawe. This grand. Phela siyazi ukuthi omama baningi baba nenkinga mfethu. Mfethu phela 3 years akusisikhathi esincane yangithola baba. That's my thing mfethu akusisikhathi esincane mfethu 3 years iningi. Even a year ndoda iningi. So I think for mina I understand ukuthi if usuhlale nomuntu isikhathi eside kangaka mfethu. Uma ngabe sekunento ishintshayo. Usheshe ubone. Sure. Senesikhathi eside unalo umuntu. So usheshe ubone ukuthi yazini la sekunento engahambi kahle. And manje enye into awuthi yami engithandile ukuthi when the red flag came awu-ignoranga. Because if you ignore it buzongena enkingeni even more. Uyena lo zalapha. Simbone kahle. Oh, lungile. Bathi wamuhle emsaka sesihamba. Sawubona mama. Sawubona. Ngicela uzoma ngapha sisi wami. Uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ungathuki ngana kwethu ngiyakubona mawuza lapho ukuthi mawusondela eduze sokhipha amehlo mangela ukuthi hayibo. Manje amakhamera sekwenzakalani cha ungathuki mfethu ubafo lana ngicabanga ukuthi umuntu osothandweni ngendlela yokuthi uye wasicela ukuthi bafethu kunento enhle engifuna ukuyenzela umuntu wami ukumkhombisa ukuthi ngiyamthanda. Uyabona so usitshela ukuthi namhlanje ngizohlanganela lana sasesithatha simthathe simenzele lonke. Usisi engikhuluma naye igama ubani? Cynthia okhuluma naye wangubani? Wangubani? Yebo. Umama kuphi nokuhlala? Ngihlala eJubek Park. Uhlala eJubek Park. Yebo, eFleetwood. Okay, ubhuti uyamaza ngithi? Yebo ngiyamazi. Yini wena nobhuti? Umuntu wami nje. Umuntu wakho. Yebo sina 3 years lesindawo. Uyanthanda? Kahle kabi uyawazi naye lo mfethu. Awuyayihle yaphethe yabo yangijabulisa bethlento le ayangijabulisa. Tshela mina siswami ungabe umuntu oneqiniso makuza othandweni. Kakhulu that's why sesina 3 years sindawonye ngoba uyazi nje wangithola ngi-free and then sathandana ke nje why. Makes sense. Yeah. So ayikho mhlawumbe into ongathi yazini as much as ngimthanda uoratile ngenokuphuma mhlawumbe ngaphandle uyoyintshontsha uganga ubuye endlini usula umlomo yabo mhlawumbe kunomunye umuntu ombonayo ngaphandle ubafa ngamazi. Hayi kwamanje ebengakaze nje ngiyenza into enjalo futhi angiboni ukuthi ngizoyenza into enjalo umuntu wami ngiyamthanda. Wena Yebo. awuboni ukuthi ungayenza into enjalo? Hayi angiboni. Usho ngalento eshoyo? Hayi ngeke. Sho ukuthi uyiphethe kahle kakhulu. Uyiphethe mfowethu uyayizwela. Ngiyayizwela. So ngicela ukuthi akungakhulumi mina ngoba ngifuna kube ngathi indaba yami indaba akuseyami indaba yakho indaba yenu nobabili. Ngicela ukuthi akube uwe mfethu obhodloza le ndaba kuyena. Mfethu usingikhiphe njengoba injalo. Sithando sami uzwa mfethu ne. Angibonile ukuthi izinto zishintshile phakathi kwami nawe. Uyangithola mfethu ngayenzani? Ngangena efonini lakho nini? Indaba za last week la. Angena efonini lakho ngamangala ukuthi kuphuma I love you, I miss you. And awuphumi yini? Uyangithola. Shuma ngiyabheka ukuthi bokhuluma nobani ngiyamangala ukuthi ukhuluma nomunye umjida. Uyangithola. Ngayenzani? Ngamthinta umjida wakhona. Sahlangana. Sahlala phansi. Sayinqola indaba yakhona sayikhuluma njengamajida. Yamadoda. Uyangithola. So umjida ungichazela ukuthi wena naye benibusy 6 months. Shuma mfethu mina ngisazi ukuthi sengifika nje ngeslim uyangithola. Mana ngicela ukubuze sisi wami. Uthe wena kumina umuntu oneqiniso. Yebo bhuti. Yabo? Umuntu ongakaze aphume ngaphandle. Ingakho seneminyaka emithathu nizwana. Into futhi ongayicabanga ongasoze wayenza leyo. Yeah. Amagama akho lawa ngithi sisi. Yebo. Okay. Ake senze kanjeni ukuze sizokwenza izinto zibeliwe. Ngicabanga ngithi uma ngabe elana naye kukhulumeka into ezwakalayo.
ngizwe iqiniso lakho lelo ngitshela ngalo ukuthi lihamba kuyiphi indlela. Yazi Asekunjalo. athi ngicela usondele lapho sondela nje yimo sami bafu grand Hayi ngiright bafo. ngiyaphila mfethu usisi uyamazi ngithi Ngiyamazi usisi. okay sisi ubhuti uyamazi Yebo ngiyamazi. umazi kanjani Ngimazi ngokuthi emva kwesikhathi umuntu wami sinenkinga noma ngizama ukuhlala naye phansi enganginaye engabi nandaba nami. okay So ngagcina sengithola ufriend omusha ke mina ngenxa yezathu ukuthi vele mangikhuluma naye especially mangikhuluma ngemali noma wakhe okay uveda ngireactele ngangoba uphuma ekseni endlini bangingaqala nje kuba indaba yemali noma wakhe angishiye ahamba emaklabhini uzabuya entatha akuze. So ngabona ukuthi ngithola umuntu ke nami kahle bengiyimuntu oright bazi naye kodwa nje emva kokuhamba kwesikhathi naye wangishintshela ayi nami ngabona lokho nginakana naye angiqale kabusha impilo okay yamthola lo oright ungangihluphi. bekuyi decision yakho leyo Yeah, bekuyi decision yami so yethu. na ngicela ukubuza siswami if ninenkinga asikithi if ninenkinga endlini yabo ngicabanga ukuthi nilabantu abakhulini badala manje bangazi ngizolingane bafethu so if ninenkinga endlini and uyazama ukuyilungisa lezi inkinga ayilungi so lokho kukunikeza ilungelo lokuthi uphume ngaphandle uyothola umunye umuntu Mina ngibone kuyisolution yami le ukuthi ngcono ngiphume ngothola umuntu wabe sengikhathele ukhuluma into eyi1. ngicela simele ngapha emthuzini ubhuti ecamera la uyakhala ngelanga isimule uvula emthuzini si right laba okay siyabonga so siswami ubhuti lo mayihlangana nawe nkalakathi ngifuna ukuthi uyikhulumele wena mohlangana nosisi kwenzakalani Hayi hlangana nosisi kwami ngene eklabhini phuza nemajita uyazi ke ngeweekend nemajita savele saphuma showcase masiphuma nemajita nangumntwana sibona abantwana hayi siyangena abantwana sonke ngiqonda umama ke asifike sakhuluma nemama wangitshela igama lakhe nami ngiyamtshela sa-introduceana grand kumnandi vele sajive baba wami uthi ngithi hayi mina sengiyahamba manje uthi kusewudlala ngithi hayi mina ngihlala khona ladosa ngithi hayi feda sihambe yabo nami ngibona opportunity since nami ngikhazekile ngemama hayi sibe sihamba ke nasinke ke hayi masihamba nosinda hayi fike senze izinto zethu ke masifike endlini sasekuseni nalala yo solala nadabulala obvious okay first day hayi ngakusasa ekuseni first day bekuyi first day yo first day balala first day bafo kwenzeka lezo hayi kusasa ekuseni nanga sikahamba mama ngangiphekeza ngiyambolthela da ngithathe ngicove amanamba akhe promise to communicate ngiyandlulisa nje 2 days sakhulumisana ngamva sakhulumisana kamnandi besikhulumisana kamnandi nomama ngimbuza ukuthi ke usingile unaye umuntu yini wangitshela ukuthi usingile wathi usingile akanamuntu athi usingile akanamuntu kusho ukuthi usisi mayihlangana nobhuti ubhuti mayimbuza ukuthi unomuntu unozwana naye wena ubungekho la emqondweni wakhe next despite 3 years lese niphile nobabili but ubungekho la emqondweni wakhe kwenzakalani emva kwalokho awuthami masikhuluma kahle angitshela ukuthi yena usingile akanamuntu ngithi hayi alright kwenzakalani isikhathi esingakanani gap ngabamba umlomo uyazi into eyenziwe uthi hayi sekuphelene eminyaka basingile ngithi hawu ayisho ukuthi ngifike endaweni right ke seyize 6 months manje bafocaba 6 months awuthami 6 months manje nami sengiserious ngalomuntu siswami ngicela ukubuza lo mbuzo mfethu ngoba lento ayingiphathi kahle amajita lawo ayingiphathi kahle lento yenzile ibizwani lento yenzile hayi ukuphuma eceleni nje ngifuna ungasho kodwa nami akusi uphuma eceleni ubufebe lo bufebe lo akusi uphuma eceleni asiqondise ubufebe lobo benzile kuba wrong kwami ukuthi ngingamtshela ukuthi nginawo umuntu ngawukhuluma manga phela lawo mfethu if unenkinga endlini umuntu awusamthandi simple thing ongayenza ukuza kuyena bafethu despite noma ningathandana 20 years if uthanda alisekho nje yami kunokuthi ngiphume ngengaphandle ngihambe ngiyolala nomunye umuntu ngibuye ngizolala nawe ngiyasola and icondom nayisebenzisa yabo akusetshenziswanga condom ayisebenzanga icondom ulale naye ubuye uza kwena uzolala nawe izifo ayithola ngaphandle uzoyiletha kwena yabona uzoyiletha kwena ayikho right siswami awunalo iqiniso uthe kimi umuntu olungile uthe kimi umuntu oneqiniso alikho iqiniso kulento yenzile ngiyazi benguyena umuntu all right
uyena wangishintshayo umuntu wami. Ngingashintshanga, uyishintshe wena. Uwoshintshile. Awushintshanga uyena. Don't understand kunesikhathi sikhuluma ngalento le ngimtshethi ngiyamshiya. Bungamshingani. Ibengavumi ngoba bengimthanda nginesikhathi eside sithandana sengincane ukumshiya so ngabona ngcono ngichithe ubone kuyisolution. Bonke ungcono ukuthi umchaphaza. Lengingamchaphaza nambe Umchaphaza lokho no kumchaphaza. Lento yenzile kumchaphaza. Bumchaphaza. Esikhathini esingaka senizwa kumchaphaza lokho. Naye ngineshow ukuthi nakekho innocent ngoba ahamba abuye ekseni akekho. Okay, noma bethu akekho innocent, yena kwakakubambi ungekho innocent kwakhe. Awakakubambi. Yena usebambile kwakho. But ifoni yakhe mina ngithinta ngazi ukuthi wayifunana efonini yami. Wayesebona ukuthi sekunezinto engahambi kahle. Ubese kusola ukuthi wena sekunalawo oputshuka khona. Ubese umuntu masuhlale naye isikhathi eside uyabona izinto mengasahambi kahle ukuthi ayisahambi kahle. Siswami lento yenzile wrong. Nkalakatha now singamushelana isikhathi ngoba lento nama yengiphathi kahle. Mfethu ngifuna ukuzwa kuwena oratile athami. Sure bof. Njengomuntu okuwena osilethela. Sithini isinqumo sakho ngosister? Mfethu ukutshela ivali khona manje angisazi mfethu angithola. Ngifuna ukuyicava mfethu ukuthi sisase savaye ngendlela eyi1 noma sahlukana mfethu angithola. Because ake ngitshela ukuthi angithanda kodwa ugizu nabo Josh nabo Thabisi esayidini mfethu bese uzobuyela kimi ushaye ngekhisi uthi baby ngiyancane. Yeah. Into enjani le angithola mfethu. Yenza inyoni. Mfethu angisazi man. Siswami. Into yakho phakathi kwalabo bhuti ababili. Sithini isinqumo sakho? Angcono ngibayeke bobabili qale kabusha impilo. Vele ngasizi. Ngona siyeke soyithiwa yofebela abanye la phambili. Aqhubeke nomfebe bakhe ephambili. Maqhubeke mfethu, maqhubeke. It's fine ngizosala ngiyi1 right ngeke nami nibayi2. Mfethu. Ukhuluma kanjena phela unaye umuntu la. Ukhulumela phe kwanto esikhona vele. Vele. Angikwazi lokho wena ubona abantu abangayifonini yami oyi1 angithi. Oyi1 kodwa mfethu mina mangakhipha ifoni manje ngibonisa anginamuntu engitshela ukuthi hey I love. Bekene naye mfethu. Offline kuphela. Yeah. Mhlawumbe usisi wami. Yeah. Yangithola. Kodwa umunyukeli. Akekho mfethu. Hayi ngiyithole la. Kodwa isikhathi esiningi wena usichithe eclubini. Isikhathi esiningi wena isikhathi sami awusenaso, ubungasenaso. Uyakwazi lokho. Ungahambe emini mhlambe ngabo 3 kanje uzongibuyela ngabo 4 athi akusa mina ngicela mina nginobani sonke leso sikhathi. Wangangikhazeli. Wangangikhazeli. Mina ngithole. Wena kuthole. Wena ukuthole pho wena ukhuluma ngamahlabhe. Ngithole ivalo. Wena utholakala kuphi? Ngoba it was my first day futhi ngiyodistressa indaba yakhe. Ngazodlala ngathi first day yani bengasi first day. Angisiyena umuntu amahlabhe uyazi na umuntu amuthi usanda kubona utshwala sengiyaphuza ngenxa yakhe ngoba sengikhathele ukukhuluma into eyi1. Athi bekwi first day yazi first day wabe ngasi first day le. Phela usually bengikhuzela endlini nje ngikhuzela endlini. Kodwa ngaze aphuma ngayi clubini ngoba ngine depression bese ngiqala depression. Bungaphumi ngani kuyena mongabe une depression bungaphumi ngani umyeke. Inga ngiyamthanda. Nanso ke indaba inkinga uyamthanda. Wabona ukuthi ngcono uphume eclubini uyotholana nalo bhuti lona. Ya bengibona mhlawumbe ikona kuzoba isolution mhlawumbe ngirelease ke stress mhlawumbe abuye right maye ngibona. Ngobe sengibambile ngiyavuka. Abuye be right maye kubona kodwa engazi ukuthi wenza amanyala ngaphandle. Angithi usengibambile njengamanje ayikho into engisangayenza ngiyaxolisa kuphela. Iliyaqhubeka ngizophuma empilweni yakho. Yaphuma empilweni nginishiya noba yi2 decision le. Yazi nesibindi esinenyongo eceleni. Yazi ayikho into engingayenza vele mhlawumbe naphambili ngayifica inkinga but manje ngiyoyihlalela nje ngibe right. Uzosithola. Futhi uzothola izinkulu kunalezo. Lesi bazothi amadoda izinje. Bese amadoda ebizwa ngezinje. Siswami wrong lento yenzile. Mfethu mongabe uzona nomuntu mangasamthanda imtshela ukuthi asamthanda. Simple. Uphuma hambe ufuna omunye umuntu. Simple. Bengimtshela kodwa naye lokho engincenga. Ngoba uyathanda. Ngoba uyathanda. Uyazi ukuthi nami bengimthanda kodwa izenzo zakhe bezingangiphathi kahle. Phela ngeke ukuthi uhola uma 15000 uma wakho umnika 3000 mina ngizongineza 1000 eliyi1. Umama kabani kanti wakhe phela. Okokuqala uyena ongitshela ukuthi uzongisupporta ngayo yonke indlela. Mangimtshela ukuthi uma wakho umneza imali eningi umenzela igrosa uphinde uzomtop up nge3000. Wona ubufuna malini? Bengifuna nama nginezi noma 2500 at least. Kumalini la eholayo ku15. Hola 15 yebo. Bese sala nanene. Asale ne10000. Kusebenza wena useyayibale ukuthi ufuna malini. Kahle kahle ugijima ephoketheni. Mfethu ngabe umuntu angikhazela mfethu khona uyenzela yonke into ayifuna ngabe angikhazela ukuthi baby situation ikaya yangithola mina mengitshela ukuthi le mali ngimgayo ni grand yangithola mfethu ngoba bengacomplain mfethu yangithola ngizoyazi kanjani ukuthi khona inkinga siswami wrong lento yenzile ngaphinde uyenza la uzoya khona phambili
mawufika uthola indoda uyi-boyfriend hlala kuleyo boyfriend mongasayifuni uyiphuma ushiye hamba ufuna omunye umuntu ungayenzi leyo nto Uzolimala. ngiyabona uzolimala mfethu ukulimala kwakho sisi wami uzolinyazwa indoda and uma ulinyazwa indoda igama lamadoda lizoba libi already selilibi mfethu amadoda abizwa ngamagama amadoda izinja amadoda awananhliziyo awanangqondo uyabona so abantu abafana nani abenza izinto ezifana nalezo Ari decision nami ngithathiswe isimo ebengingaphansi kwaso ngithanda ukublame mina ngedwa wena ngoba wena obanjiwe uwo banjiwe akabanjwanga wathi if ya delete wayona efoni akunandaba kodwa umbambanga wena ubanjiwe ubungadelete ngani wena ubungadelete ngani awuthi yami amazwi akho ogcina athini kulosisi Mina sengiphumile nje. Angisafuna lokukhuluma. ngiyabonga mfethu bafo Mina ngiphumile uthi hayi siswami hayi nami vele ngisho ukuthi anginandaba nabo impilo iyaqhubeka musibe ngekho empilweni yami okay ngicela ushiye hamba hayi fapa yini umuntu uzothi akanandaba kodwa uyakutshela everyday ukuthi Uyathanda. akuthanda nani yabona ukuthi abafazi banjani ayikho lento lena Badlala ngathi. bafethu ngicela ukuninoma kulento enenzile because one if awuthami lento lezi inamba oyitholile izikabafu efonini kasisi ubungomunye umuntu mhlambe oshiselwa yikhanda sure ngumuntu wakho omthandayo ubungeke uyihandlishe le situation the way uhandlishe ngakhona baba ubonisa ubudoda ubonisa ukukhula ngokomqondo ngiyabonga awuthami ngiyabonga indoda yenza kanjalo mfethu ngiyabonga bhuti wami ngiyabonga mfethu awuthami for you ukuthi ufonelwe indoda ongayazi ikubuze ngomuntu wakho ngoba nawe ubekumuntu wakho right ikubuze ngomuntu wakho and then nawe ube nenhliziyo ukuthi ithi ngehlisa umoya nimlalela ukuthi uthini ebese niyahlangana njengamajita nilungise ngendlela enilungise ngayo nenze ubudoda lo labo bafethu ngiyabonga bafethu ngiyabonga bhuti wami thanks my chance for coming I hope ukuthi iclosure uyitholile usizakele moving forward now you know what to look for ngitholile iclosure bafumbele angithola ngiyabonga njalo sekumnandi ngiyabonga Ngicela ukuxolisa. kulungile baba danko amadoda enza kanje ngiyathola fethu hayi bafethu akunankinga ngiyabonga kakhulu ningavaya bafethu hayi ngiyabonga mfethu ngavaya ingane zakethu all right we came we saw we conquered bafethu ngudlamini ngicela ukunishiya nalokho kuma relationships ngane zakwethu angali bafethu inkinga ikhona there's no relationship that has no problems there's no relationship that has no issues ama problems akhona we face them every day uyangithola but mfethu if inkinga that you guys faces zingaphezulu kweni they are beyond you you cannot control you cannot solve them instead of going outside uyoganga nomunye umuntu uyolanda izifo hlala phansi nomuntu wakho you've been talking to this person akakulaleli but now make a decision yokuthi since mina ungangilaleli since ungangi-understand ngicela ukuthi ngiphume kanje yabo ngicela ukuphuma kanjena ngikhohlwe into eziningi ngiyandithanda bafethu ngosiba likhulu ngicela ukuthatha leli thuba ngane zakwethu this is my first episode as umphathi walolu hlelo kuDuyaza TV bengicela ukudlulisa ukubonga okukhulu ku Mr Lee Lihlohonolo mlungu wami ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise akwandisele ngiyabonga kakhulu ngicela ukubonga kuSiniphiwe the guy who's holding the camera right now ngiyabonga mfethu shout out to you my brother uphinda e-studio ngiyabonga kakhulu uphinda mzali the last person engicela ukumbonga when I say these things I'm not buying faces me I don't buy faces ngikhuluma into ephuma enhlizweni yami Mtimande Bambolunye baba wami ngiyabonga Mtimande ngiyabonga baba wami much respect for you baba wami you are my father you will always remain my father you have groomed me ungaboni wena you have groomed me unganakile but I have learned a lot from you ngiyabonga kakhulu so ngokukhulu kuyithoba ngiyabonga kakhulu bafethu please this opportunity that I have now ngizoqhubeka ngiwenze lo msebenzi only if you guys are supporting me but because without your support umlungu uzothi kusasa no welcome you are not doing well athathe umsebenzi wakhe back so for umlungu to not to take umsebenzi wakhe back ngicela ukuthi ningisupport bafethu ngiyanicela subscribeani kuDuyaza TV ni share ni like nibuke support yenu kuphela
ezongigcina ngila. Sibalikhulu Jama kaSjado. Siniphiwe asambe. Sanibonani sengiphinde ngabuya welcome wakadlamini Sibalikhulu Jama kaSjado inkomo zidle ekhanga kuba eSolabulusi Sigunya Mkhonto umfazi mabele made wancilisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another episode of Uyangijolela. Mara wena wayitsuri nakina lumuntu. Akusetshenziswa condom ayisebenzanga condom. Jwayela imali yami yonke le. All of abakuphi khona. There's no relationship that has no problems. Ama problems akhona, we face them every day. Lo umuntu lo. Umuntu omuntu. Amzwanga utheni? Uthi osithanda sobabili. Angcono ngibayeke bobabili. Qale kabusha impilo.